Hayi bo, yazi i-pain le okhuluma ngayo sengikhunjuzwa nawe wena. Ayikho. Bese ngikhohliwe futhi ukuthi bengine-pain kade ihlupha. Ayikho bese siningi. Impela uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambingelela ubaba wethu ubaba uMpostoli uNsibande kanye nomama wethu umama uMpostoli uNsibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyambonga uNkulunkulu Baba kakhulu, siyambonga nje, siyambabaza ngalezi nkonzo njalo sinikezela zona nobufakazi. Sinobufakazi obuningi ngemisebenzi uNkulunkulu asenzela yona. Ngithi nje happy belated kuma wethu umama uMpostoli. Ngibonile impostile ukuthi birthday yakhe izolo. Jesu Kristu inkosi. Sithi nje uNkulunkulu siyambonga ngaye, siyamdumisa kakhulu. Ngiletha ubufakazi la baba ba-last week obenzeke nje kusukela ngoLwesithathu. Okusho ukuthi-ke baba la kade ngikhonza khona kunabazalwane engabafaka ekhaya lezwi. Kunomzalwane uMrs Mthalane ngamfaka kanye noma wakhe ngamfaka. Ngidiscover khona ngoLwesithathu ukuthi usaphuma ekhaya lezwi. Uvesane wagula baba wangaphefumuleka. Bavele bahlaseleka nje ebandleni kade ngikhona ngoba noma umfundisi omunye okhona naye waba naleyo nkinga. Bathi-ke yena kumama Mthalane uhlaselekile bamuse esibhedlela. Osindiswe neVerulam esibhedlela wahlala for mangaphosisi 2 weeks to 3 weeks nje ehlele egula kungaphefumuleki efake i-oxygen. So bengayitholi nalento le emphethe ukuthi yini. NgoLwesithathu nje inhliziyo yami yathinteka. Ngase sengicela ulift ngahambisana noma umfundisi nobaba umfundisi bebandla lade ngikhonza khona. Masifika esibhedlela-ke uma sekhulekelwa mina ngivele bengithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi ngoba bene-sharp pain lokhuze nokhalweni, then akaphefumuli. Indlela abegula ngayo baba besabisa. Ngakusasa kwakhona nganikeza umkhwenyana wakhe uRoma 10:9 kanye nomkhulu wange-18 May kanye noma wakhe ngoba bezongena ngo-1 baphinde bangene futhi ntambama ngo-6. Baba ngeke uzukholwe bamkhulekelile. Uvuka ngakusasa esephila engasanalutho. Uthi udokotela wathi-ke uzomdischarge Monday. Nangempela udischargiwe usesekhaya nje uzobuyela emsebenzini noma enezimpi-ke. Ngamtshela ngambuza ukuthi mina yini waphumela nekhaya lezwi, buyele ekhaya lezwi. Ngithi buyele ekhaya lezwi alikho enye into ezokuphilisa. Ngikutshela ukuthi baba kade ngicela izolo engicela uRoma 10:9 ethi-ke udilithekile angazi kanjani. Jesu Kristu. Yesu Kristu inkosi. Baba ndiyaxolisa ukudilitha mandibulise ubaba uNsibande, ndibulise umama uNsibande ngelise igama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibulise abazalwane ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ndicela ukudlulisa ufakazi ezinsukwini ngomgqibelo emva kwenkonzo ibisifundisa ngelento ngokunikela kwabampofu. Ndiye ndafowunelwa ke ngoku ngomnye umama wasenkonzweni esithi mandizise imbotyi andithengisele. Emva kokuba nami bendike ndangomnye wabanikelayo ngale mbotyi komnye umama obengathathi ntweni, lathi bandla masiye kuye siyombona simnikele ngaloo nto esinikela ngayo. Ndamnikeza i-5 litre yembotyi, ndamnikeza nezinye izinto zokunxiba abantwana. Ngoku ke ndiyafowunelwa ke ngoku wayithatha yonke imbotyi yam. Ndathi mkhulu uNkulunkulu esemazulwini, ndiyabulela kakhulu. Ndifuna ukuthi iimfundiso zakho ziyasokha ngamaxesha onke. Ndiyabonga kakhulu tata, ndiyabulela. Ndaphinda futhi xa ndilele kwangomgqibelo lowo ndiphupha ke ngoku ingathi sisenkonzweni sibaninzi. Emva kokuba sibaninzi njalo kwathiwa ke kuzotshiswa izono, singathi simbethe umntu ngamnye iflisi yakhe egrey. Salala ke nyhani ke salala sonke, wavutha umlilo
kuthi sonke. Uthe xa uvutha ke kukhona abatshayo banqonqe bonke, abanye ke abatshi bayavuka kodwa babonakala into yoba bebetshile. Uthe xa soyizofika phaa kum ke ngoku ndafumanisa into yoba mna kutshe le flisi endiyimbetheyo. Ndathi xa ndiphaphama ke ngoku sendisithi ndiyasukuma, ndasukuma sendinxibe impahla emhlophe yonke kwamna, ndaziva ingathi ndilula kwalapha emzimbeni. Azothi ke utata lo bezulazula phaa ngaphambili enxiba impahla ezinde bezibhrawuni ke eziya zingekho mhlophe. Azothi usindile na nawe echibini? Ndathi mna tata ndisindile echibini elivuthayo. Wathi hamba ke. Ndatsho ndahamba ke nyhani ke, ndonwabile ndinjalo ngani ngoba ndizive ndikhaphukhaphu kwamna. Ndithi uYesu Kristu yinkosi, uYesu Kristu yinkosi. Ndiyabulela kakhulu. uYesu Kristu yinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Nzimande and Mama Nzimande, servants of God, I greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. I have a testimony. On the 18th of this month, I was traveling with my son and his wife from Limpopo to Gauteng, and his car hit the two wild-based geese, and the radiator of his car was destroyed completely, but our lives were saved. I thank God for his love, for his greatness, for his power. Above all, I thank God for the prayers that you make for us and the teachings of the word of God. May the Lord strengthen you from day to day. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga Baba. I want to make a correction on my message, on my testimony. It was the 17th, not the 18th of this month. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Bamsibande egameni likaJesu kanye nomama. Ngizophakamisa nje amandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu akwenzile empilweni yami. Since ngike ngakhipha okweshumi kuBamsibande, ngibonile kakhulu izibusiso Baba. Okunye ebengifisa ukuthi ngikudlulise ukuthi bengafisi ukuthi wonke umuntu osekhalezwi entabeni yendlu kaJehova alalele izifundiso ezifakwa kuBamsibande, ngoba ziyasifundisa kakhulu. Sinezimpi kakhulu emabandleni esikuwona, kodwa uma uzolalela into ubaba oyifundisayo, kukwenza ukuthi uhlale noma izimpi ubone ukuthi zikhona, kodwa kukwenza ukuthi uhlale ngenxa yezifundiso baba esiyithola kuwona. Ukube kuyenzeka wonke umuntu bengavula amarekhodi awalalele ukuze akwazi ukubhekana nezimo esisuke sibhekana nazo ekukhuleni. Ngiyabonga kakhulu Baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba nomama nomndeni wonke kaMsibande, abazali bonke eKhalizi nasentabeni likaJehova. Ngiyabonelelwa Baba, ngisacela ukuthi ufakazi ngegama lethu uJesu Kristu inkosi. Baba, leli gama lingisebenzela kakhulu Baba. Ngiyalibona ngiyaphunyuka, amaphusheni amabi ngiyaphunyuka. Ngoba selokhu ngaqala ngilizwa ngilisho leli gama liyangivikela ey'ntweni ey'ningi Baba. Amaviki nje adlule, not last week kodwa emavikini adlule ngaphupha ngathi sisendaweni nje sibaningi, kuyaphithizela lapho. Kwavela kuqhamuka amanzi amaningi angcwele angathi umfula Baba. Angathi la manzi amukisa imizi nabantu akhona angathi eza nangakuthina savele zasisusa angathi siyabaleka Baba. Angisakhulumi noma ngathi uJesu Kristu inkosi lapho, kodwa la safike sama khona agcine engafikanga, ngaphaphama kanjalo Baba. Ngavuka ngayibuza leli phupho lisho ukuthini, ngoba manje ngagcina ngingazange ukuthi agcinaphi la manzi. Abantu bayamuka imizi yamuka, kodwa thina ngagcina sindini.
Ngaphinde namhlanje baba futhi iphupha engivuka nalo kakhulu namhlanje, ngiphupha engazuthi sisetheksini nje, itheksi impela iphuma nabantu ilayishile, ngathi iphuma edrobheni, engathi u-driver angaboni ukuthi ngijika elimbi elijikayo, engathi mina ngibona engathi imoto ivele iqhamukise igijima bakuloyo ivele ilondele iphume emgaqweni. Uma iphuma emgaqweni ngane mina ngathi kumele ngimemeze kakhulu, ukube ngiliphupha manje nje ekuseni ngane ngimemeze kakhulu mina ngithi uJesu Kristu inkosi, ngimemeze noma ngiliphinda leli gama, noma ngiliphinda leli gama. Ngithe ngimala sengibona khona baba ukuthi sekulokhunjini imoto angisayibonakali, abazali bavele nabaphendula bathi uJesu Kristu inkosi. Engathuthumela ngabonga, ngalibonga leli gama lithi uJesu Kristu inkosi, ngoba ngibonile ukuthi akekho olimalile kule moto, sisindile sonke. Ngakhala baba, ngakhala, ngakhuleka, ngakhala. Ngiyabonga leli gama lethu uJesu Kristu inkosi. Ningayibona liyayishintsha impilo yami usuku nosuku, liyayishintsha impilo yami. Nomkhuleko kaRoma 10:9, ngiyakhuleka njalo uma ngilala, ngivamise ukukhuleka. Since ngibona nje ngiwukhuleka amaphupho ebenginawo baba, ngize ngathi uma ngizwa baba eshumayela enkonzweni kade iseMpumalanga yangesonto, ethi umama wathi uma kulalwa namadimoni. Nami baba ngilowo muntu baba akade ngingavamisile ukuphela noma inyanga kungenzekile, kodwa since ngangena ekhaya lethu akusinzeki baba. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama Sibande, bazali bami emoyeni angiphe bona uJehova. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukufika kwabazali bami ePhiva kwenze empilweni yami kwaba yinto enkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngikhuthazelela ukuthi noma ngizawuhamba emhlabeni noma kunye, kodwa le ndawo kuza kwawo makungabi yize, makube nendawo yokumkhonzela uNkulunkulu. Ngijabulela ukuthi uNduna ubone ukuthi kufanele kulungiswe isitandi sebandla lasentabeni kaJehova. Kuyabonelela. Ngibonga kakhulu bantwana basekhaya lezwi, nonke umhlaba wonke jikelele, nine nikwazi ukuzohlanganyela nami ngezi-16 and 17 zikaNovemba enkonzweni enkulu le beyikhona. uJehova afune ukuthi bekhona ePhiva. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiswela imilomo eyinkulungwane. Kuyangithokozisa ngibhizi noNduna ukuba kube nesitandi sasentabeni, mina ngibe storeroom, ukuthi entabeni uma yakha indlu yayo ikwazi ukuthi ine-storeroom kagogo lamaluleka la ivule khona indlu kaJehova. Yabonelela lokwenza ukuthi baze bafike, ngoba mina ngiwasentabeni yendlu kaJehova. Yabonelela nasekhaya lethu. Ngiyabonga uNkulunkulu, anibusise nonke ngegama likaJesu. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ekuseni siyambonga uNkulunkulu, ndiyabulisa egameni likaJesu. Sibonga ukuvuka kumusa ngegama likaJesu Kristu inkosi. Baba, ndizoxolisa ngesonto edlule ndithe mandithinta ubufakazi kwathinteka ama-emoji. Andazi ndandithinte phi mandilalela ubufakazi, kwavedane kwathinteka ama-emoji endathi ndizama ukulikhipha, eyayiseli yodwa yangavumi. Ndaze ndagcina sendidilithe wabo ubufakazi ngenxa yentoba ndifuna kuphume loo emoji leyo eyayingenile. Ndiyaxolisa kakhulu Baba, kwenzeka iphutha. Ndiyaxolisa
mhlambe okundihlalela enhliziyweni yami, mhlambe nangesinye isikhathi kwakuyalwa ngama-emoji, mhlambe neyami yayikhona ndingayibonanga. Ndiyaxolisa baba kakhulu, cela noNkulunkulu andixolele kwenzeka iphutha. Ndiyigada kakhulu indaba yama-emoji, ndiyigada kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu, ndiyambulela uThixo ondincedidayo nasemikhosini endingena kuyo. Ndibonga uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Tatam, ndiyabulisa ekhaya kaNtsibande, ekhaya lizwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Tata, ndize nobungqina. Umntana wam ubeyetha, uphelelwa ngamandla, akhala ngesiyezi. Ndibe sendithi asenze umkhuleko wabaseRoma wangeyi-18 Meyi. Ayaguqe-ke enze umkhuleko. Uthe wagqiba ukwenza umkhuleko, bese ndithi makalale kancinci. Xa elala, no, angafuni ukulala, athi hayi ngeke ngiyashisela la endlini, aphumele emnyango. Xa ephumele emnyango caba bekuphuma le nto ibikuye. Yabe iphumile ke. Okwesibini, tata, ndizobulela uThixo. Umntu wami endamfaka ekugqibeleni ekhaya lizwi ubekade ndixelela uba since angena ekhaya lizwi there is light empilweni yakhe. Ndiyabulela kakhulu tata, ndibulele ukungena nami ekhaya lizwi. Ndimethemba uThixo ukuthi uzobonakala empilweni yami, uzondenza ndibe yile nto yena afisa ukuthi ngibe yiyo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bendithanda ubulisa, ndibulise kutata uNtsimande, ndibulise nakumama uNtsimande. Igama lam ndinguSiphamandla Bunyonyo, ndilapha eFisandi Kraal eCape Town. Bendithanda ukungqina amandla kaNkulunkulu ngokundinceda kakhulu. Bengikade ndinengxaki ye-fingerprints ixesha elide, ndicinga into engangonyaka onento. Kodwa utata uthe wofika apha eFisandi Kraal nge-12 ka-Okthobha. Ndacela kuye uba makandithandazele, wandibamba isandla wandithandazela. Kwi-weekend elandelayo ndahamba ndaya ebhankini. Xa ndifika ebhankini ii-fingerprints zam zasebenza, bezikade zingaqali ukusebenza tu zona. Ngoku ndibulela kakhulu amandla kaNkulunkulu nakutata ngondithandazela kwakhe. Namhlanje nditsho ndafumana ne-SMS ethi mandihambe ndiyolanda i-ID yam. Kudala ndiyenzile ixesha elide. Bekade kandithi kandifikayo kuthiwa ayikagqitywa isenziwa. Ndiyabulela kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya kaNtsibande, ngiyabingelela ekhaya lezi entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Baba, ngisacela ukuletha nabo ubufakazi. Ngike ngafelwa ifoni yami. Bengilibe ngiyi-charge-a nje ingafuni uku-charge-a, ngilibe ngiyi-charge ingafuni, isicimile nje flat ingafuni uku-charge-a. Ngase ngathi ingane ekuseni ayihambe yongibolekela i-charger, khathi ngizobona ukuthi inkinga i-charger noma ifoni. Yahamba yongibolekela naleyo yafika nga-charger. Kwasho kwacaca ukuthi ifoni enenkinga ingafuni uku-charge. Ngase ngatshela ingane ngathi hayi okay, iyekeleke. Mase iphumile ingane ngaguqa ngathandaza ngathi Nkosi, le foni ngilalela kuyo iy'nkonzo, ngilalela izwi, ngilalela ubufakazi babazalwane abasindisiwe, ngilalela abazalwane nje bekhuleka kuyo le foni. Ngiyacela Nkosi ukuthi ungikhandele yona wena, ngoba ngeke ngize ngikwazi ukuyoyikhanda ebantwini. Uthe wena Nkosi ezwini lakho baqalekisiwe, babeka ithemba labo kubantu.
ngathi lokhu kuzoba bufakazi ngisho nakumntwana wami ukuthi ifoni yami ibifile, kodwa ngiye ngayikhulekela yasebenza ukuze njengoba bengamazi uNkulunkulu esihamba naye bazowabona amandla akhe uma ngimtshela ukuthi ngiyikhulekele le foni, and ngizomazisa ukuthi ngiyikhulekele uma uke wangikhandela yona. Ngizomazisa ukuthi ngiyikhulekele le foni yasebenza ngiyikhandanga ndawo. Ngakhuleka-ke ngaguqa, ngasho abaseRoma 10:9 ngayiphephetha la ngemuva la engatshaji khona, ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngasho abaseRoma 10:9 noma ngayikha phezulu nje ngathi ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi, ngiyavuma ukuthi uNkulunkulu wakuvusa wabafileyo. Ngase ngisho ubaba wethu wasezulwini, ngiyibekela ngibeka isandla sami phekwayo, ngayizwa isi-vibrator, ngathi ngavula amehlo kancane ngabona lo phawu lokuthi siya-charge-a ithi 1%. Ngambonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uyaphila. Angazi ukuthi imuphi lo abathi uyashesha ukuzwa kodwa uyaphuza ukuphendula, kepha lo simkhonzayo uyaphila. Iyasebenza same time ifoni yami ila esandleni kade inga-charge ubusuku bonke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngizwa nje izwi likhulumayo ukuthi abantu bahamba nje bayizigqila zesono, noma kuthiwa ngiyafuna umuntu ukumsiza ngikhoni ngenxa yesono. Abanye baze bayizinkabi ababona ukuthi bayona. Angathi nakade ebukela ukuvuma kwesono, ekubukela phansi, engathi engakwenza ayivume isono kuse ezowuthola lo musa kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi.